Siyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Nilizwile ngebazalwane. Kusho ukuthi ayikho into esafanele ngisho. Izwi selizwile ngeke ngiphinde ngithi sizwe umusa ngebazalwane. But ngibingelela ubaba noma bengasekho phakathi kwethu umholi bala ekhaya abafundisi omama ubaba nensizwa egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Ngabe ngidlala ngesikhathi uma ngingavele ngingenezwi isiqale phansi umfundisi uzobe eseyithatha ebese yasiqoqa nje kancane nezwi ebese eyilahla okwami nje bazalwane ukuzobonga uNkulunkulu. It's unfortunate ukuthi my mother is not here because that's the only parent I have now. But she wanted to be wasukwalimana manoma wagula kwase ukuhamba kahle waphazamiseka so umthatha kuba kufanele kube nezinto eziplanwayo but nje I'm grateful ukuthi she's aware and she was happy when I told her. Umama sizwe leze ikhalazo nje inyembezi zokujabula ukhala mayinosizi but that time I saw tears of joy. I want to thank the family Abashane, my brother Ubabushane. Thanks Putwam for coming. God bless you and your family. Kaya sihlala lathi. Amen. Senze ukuthi mhlawumbe ngelali. Ngiyafutha labazalwane sizosho njengomfundisi omusha I'm grateful to God every time most of my certificates were with my wife next to me. My first certificate I got admitted as an attorney. On the same day I got admitted as an attorney, I met my wife. The second certificate was our marriage certificate. And every other certificate, business certificates, anything else, she was there. Those certificates in the Now, God is giving me another certificate and is giving me this certificate with her besides me. Now, uNkulunkulu bazalwane uthi umfundisi it is God's grace. Hayi ukuthi khona into engiyenzile ukuze kwenzele kanje. It is the grace of God that met me. Now umusa uthi umfundisi uza kuwe. Uma usufikile kuwe awufiki ukubuza ukuthi konje uyakhumbula yini ukuthi izolo wenzeni. Uma usufikile umusa ufika uchume la ufuna ukuthi uthathe ukusekhona. There's a verse lapha the book of John the last chapter. It's John 21 verse 7. uSimon Petro ekuzwa ukuthi inkosi wagoqa ngokuba wayehambaza wazikhonza ebandla. Bana bazalwane la uJesu sevukile. Sike sakhuluma Friday about miracle yofish no Peter no Jesu. Lese kuwene baphinde bayadoka bafika bayadoka usevukile. Now uma uJesu uPeter kade emphikile. Uma sikhumbula kahle. Kade emphikile wamphika waze wathuka inhlamba. Wathi akamazi inhloko. Useyasuka uJesu. The same Jesus ophikile. Musa. Useya kumuntu omphikile. Grace comes to you. It doesn't check ukuthi wenzeni but it comes. Umufika uMusa. Now what surprises me is this. Eqaleni uPeter uma efika uJesu engene emkhunjini wakhe ethi abaphosa amanethi
ayiphose uthe mayisebonile ukuthi no le ndoda iwubani lithi iBhayibheli wayiphonsa phansi enyaweni zakhe wathi depart from me Lord for I am a sinner. But this time around there is a realization enye ngoba lithi iBhayibheli uJohn omfundo uJesu ayemthanda uyena watshela uPeter ukuthi hayi uJesu uthando liyakwazi ukukhombisa uJesu. Now lithi iBhayibheli this time uPeter uma embona uJesu regardless ukuthi kade emphikile izolo noma 3 days ago, but what he did was enqunu lithi iBhayibheli wagqoka wayiphosa olwandle wagijima waya kuyena. Awumbone uma sevukile ewuthando enomusa. Don't check what you have done, but check who is coming to you.